Sanibingelela bonke ababukeli beBlaqlife TV kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Nihleli noLungsta namhlanje sifashele ubhuti wethu othi-ke unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Sikhona kufana. Ngisacela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi udabuka phi? Sanibona ngidabuka amaphumulo mina. Dabuka amaphumulo umkhaya. Hayi umkhaya namhlanje shuthi hayi angizwisisa kahle kanti nomkhaya bambana imfihlo. Hayi ngeke. Udaba luthini futhi? Lana nginomngani wami sengifunde sesaqeda isikole ngifunda naye. Okay. And mangiyakubo kufanele ukuthi isekhaya futhi kubo. Kunosisi wakhe. Usekhulisa lingana futhi ngase usithiwa ngobuyena omdala umngani nami kunami. Okay. So ulingana nobani nosisi? Ngilingana nosisi. Okay. Umngani omdala kunami. Okay. Manje kule minyaka sesihlalile nomngani wami sengithathi like sengizala uma wakhe sithi like sesamawele like nje ngigazi lakhe uma ngifike kubo sekufanele ukuthi ngifike ekhaya noma ngifike ngeke unosisi wakhe ufike ngiphakele konke nje ngenzele kuba ngathi nje ungabona ukuthi angiyenwa la ekhaya. Okay. So manje ke ngobuthi ke na umngani ngiyabona ukuthi senicishe nibe yifamily. Okay. Umenzeni kumngani ngoba unemfihlo namhlanje? Uma ngizodalula le mfihlo, umngani wami ngakwenza ukubi and futhi lento engizoyidalula yinhle ayithandeki yimbi. Akekho umuntu futhi ongayithandi noma kuthiwa umuntu uyayithanda ngabe uyisilwane lo muntu. Ngathi inzima kakhulu ke leyo uzuyibiza ngesilwane. Hayi impela nami igcineni ngisibiza ngesilwane ngoba imfihlo engizoyidalula into engayenzayo. Hayi singile. Wenzani? Kulonke usuku like kwakuyi normal day umngani wami uyihambile like le ndaweni zakhe mhlawumbe angazi kodwa kunokubheka intombi zakhe late mhlawumbe ngabo 3 kanjini ngisuke ngikhona ekhaya ngisuke ngihlalele lezo ikhathi so ngiyibuyele izitori noma ngiyicleanela noma ngenzani. Kulonke usuku ngaze ngibiza kulolu suku ngabuza usisi wakhe ezinjengomuntu ongaziyo ubrother wakhe ngithathe njengomfowabo. Angahamba wafika amefika kumina ufike ngimhlalisa phansi ngamnikeza ukudla ngimseva nje kahle ngithathe njengesivasi esijwayelekile nje alright usisi. Hayi ngobani eqaleni sekathi ukuxazisana kancane ngokuthi ngamshela sho sigcina singamisanga ukuthi simisana nakhona futhi akangicaciselanga. Okay, ngoba umshela and ubhuti wakhe umngani. Wayazi umngani wakhe ukuthi ubhiza ushela usisi wakhe? Yabona lapha impela futhi ngabe imfihlo leyo mfihlo nayo awengazi nokwazi ukuthi uyamshela. Ngoba ayilutho. Okay, qhubeka. Amshela wanginqaba. Ukunqaba kwami inhliziyo yami yaba yimbi yaba nolaka shuthi ngithatha isikhali. Shuthi isikhali sangathatha ngenhliziyo ngamshaya amanxeba o7. Nakhona kayibamba singimshayile amanxeba o7 ukuthi ngiyambulala umuntu. Umshayela kuphi lamanxeba o7? Angimbizela phela endlini yami lapha endlini ekhaya. Sihleli nje endlini yami eseceleni futhi ayikho endlini enkulu sindlini yami umjondolo nje. Okay, egcekeni ngangekho umuntu ekhaya? Isikhathi esiningi ngihlezi ngingedwa. Uhlezi uwedwa? So manje umshayela amanxeba awu7 erumini yakho. Igazi akamemezi. Yabona ngavele ukulukuzana komgwaza kwami kwakhe. Ngaqala ngamgwaza umqala. Lokho suthi angazi nami kwenzakalana. Ngoba ngavele ngamgwaza umqala kwamba umqala ngamgwaza ezifubeni. Wait. Okay, ngiya understand uthi wavesane wadinwa. Wabona ukuthi ke na mlimazi. Akhathe ekhala umlimaza umqala ayibuyi ingqondo ukuthi ayibo nakho ngilimaza umuntu engithi ngiyamthanda. Phela nami leyo nto engangazi ngayibamba igcinise ngimlimazile lento ufuna ukuthi wenza into uyibambe usuyenzile. Okay. So manje kwasekwenzakalani usumbuleleke phela umuntu? Ngifuna uqaba okokuqala kwase nama ngibulala kuze ngivele ngathola lifakazi avele ngikwazi noma ngihenge. Wayekelana? Ayibona impela njani semnandi kumina awuthi ngiyiyeke lento. Kodwa ukwazile ukuphuca lo muntu. Kodwa ngikwazile ukuphuca lo munye umuntu nakhona bengaqondile. Isimo senhliziyo athina ngazi ngayithatha kanjani isilwane uhle ngayithatha ukuthi
ubulwane bomuntu usuqhamuka ukwenza ungacabanganga. Okay. So ukwenza into ungacabangi. Okay, manje ka usayibulalanga ke. Kwenzakalani? Okunye ngavele ngahamba nje endlini yami kahle. Ngihamba like umzimba wami nganathi ngagcina la okhalweni. Suka phansi enyaweni. Vele ngamgoqa ngendwangu emhlophe. Asamgoqa ngendwangu ebrown. Ningingubo. Kenzela ukuthi linganukwe kakhulu manje engazwakali. So usicabangile lento. Angizothini phela into isiyenzekile. Ngihleze ngibuke ama-movie ubenza kanjani mebole beqeda ubulala umuntu befuna ukufihla. Futhi nama vele ngiyenzele ngoba sengiyenzile kahle. Okay. So manje usumgqibile ke? Ngimgqiba ngaplastela ngafaka amathazi kwangathi akaze kwenzeka lutho. Emva kwalokho ngafonela umngane wami amtshele athi khona umsebenzi ngutholile lenye ukhaseli engicama ngoqasha khona manje. Yeah. Manje ngoba usuthola umsebenzi utholile ngempela umsebenzi noma usubalekela lesisenzo sakho? Ngibalekela lesenzo ngoba iyangidla into ngaphansi. Angikwazi ukuhlala kulendlu ngoba mangilala kuyona cabanga zonke izinto angizenza kulo muntu. Endlini yakho angiyazi indla ukuthi yakho imi kanjani but umgqiba kuphi nendawo? Phansi kombhede khonini umbhede wami futhi kube ngathi unekwindi kube neledi mhlambe ngazi into engaka ngathi ngechaza ngani mase kuba la useduze kwewindi. So ungaphansi kombhede? Yeah, ungaphansi kombhede nje kahle. So manje ngalobo busuku usumgqibile wakwazi ukulala kwakho umbhede? Mina ngalala endlini enkulu ngalolo suku. So awulala ngasendlini yakho? Angilalanga nasendlini. Usuke walala nje kulo mbhede? Ngalala kanye. Yeah. Okwesibili ngenzela ukuthi mhlawumbe umngane wami engifice khona. Bangangamtshela ukuthi ngiyafuna ukuthi shwini. Okay. So manje umngane wakho usiswakhe lo akaza afika athi ayibo friend kulahle kudadewethu aqhamuka abambe ikhola kwenzeke lutho isikhwama sakhe ne-cellphone wakwenzani konke lokho kuphi? Hayi. Lokho ngavele ifoni yakhe ngayicisha ngayilahla le emfuleni ehamba namanzi. Ngoba weze nefoni yakhe kuphela. Ephethe ifoni kuphela. Ephethe ifoni kuphela. Akude kulekhuzana kusethi kunebanga mhlawumbe ukusuka nje uyala ule eseduze ngathi useduze kakhulu. So manje uthini umfowenu komngani ekhala ethi hayibo udadewethu wena lapho ke nomfaka phansi kombhede? Nami ngamtshela ukuthi bafa angazi mina ngamgcina emtshela ukuthi usawubona indoda yakhe. Unayo indoda? Yeah, bevele nayo indoda nokumbheka nje lezi insuku nakhona kodwa embheki njalo. So indoda kwayo uyobuzwa yona ukuthi ke na uphi udadewethu? Azange siye khona. Why ningayanga? Wathi ufuna ungcene emaphoyiseni. Okay, so naye emaphoyiseni? Saye emaphoyiseni safesa by statement sabuya. Lapho uphelezelwa wena? Yeah, uphelezelwe yimina ngalowo mzuzu. Lapho futhi angifuna uqhama ngiyayingidla. Sure. Yeah, amazithiwa laligciza igazi ngaphakathi kwinhliziyo laligcizile. Inhliziyo yami egayibuzwa nawe ngoba angifuna uqhama nami. Nakhona sesiye police station. Khona ingqondo yangifikela ukuthi vele ngithathe ngibulala nalomuntu. Ubulala manje lutho kuze ungathona nobufakazi. Ubulala indoda noma umngane wakho? Ubulala umngane wami kuze ingalokho eyivusa indaba sisi wakho phela egcineni malokho eyivusa konse eqhaseka nami phakathi. Manje naye kwayena usumbuka ngehlo lokuthi fanele afe lo ukubangela inkinga. Ngibangela inkinga. Okay. Ngoba uze kulolu hlelo ke sikhipha imfihlo. Why usufuna ukuyikhipha ke manje imfihlo? Ngifuna ukuconfessa ngoba angisakhona nokulala ebusuku. Usevane efika nje usisi wakho ukuthi angikhuluma iqiniso ukuze yonke into ikhuleke la ikhona akakhulekile. Akakhulekile. Okay, ngaphandle kwalokho kukhona okunye okuphushayo ukuthi kukhona okunye lapha ekhaya ngifuna uqaba manga sesimuvile thina. Abantu bakhabathi bavele badayisa umuzi. Tezotholakala bazobhidliza bayarenovate yonke le nto abayiqondise ngenye indlela. Bazothola lo mzimba. Ngizobe singichaza ngithini ke mina kumngane wami endlini yakho. Endlini yami nokwenza. So umngane wakho ngiqale ngiconfess eqala ngimtshela yonke into. Kuzothi mase kurenovate sekutholakala usobe sazi yena ukuthi hayi umzimba wasibani kanje. Bawuthathe. So manje ke mase uconfessa manje ucabanga ukuthi umngane wakho uzoyithatha kanjani? Uzoyithatha ngesibi impela isandla kodwa mawuthi uyithathe ngesibi ngeke ngimsole. Yokumsola. Ngeke nokumsola kancane ngoba nami uthi uyenze kumina lento.
Buzofila the same way. Ngizofila the same way. Okay, so if involve namaphoyisa ke ethi boshwa. Ngoba lapho kuyaphoqa ukuthi kumele phela ngiboshwa ukho ngoba So ama renovations aseqaliwe. seqaliwe already. So ngenzeka ukuthi bangasithola noma inini isidumbu. Ngenzeka mhlawumbe sebesithulile ngazi ngoba angikho kwakhona la ngikho amaphumulo mina. Ngiyokonye ugasile. Yo, hayi, niyayizwela ababukele emakhaya, asimthinta umngani. Simtshela lolu daba olucayi kanjena umtshela ngingane yakwabo. Ubungani benu uzophela namhlanje. Ngoba ngimase phela ukuthi ngalikhiphe iqiniso ngoba phela liyangidla. And liyakujulukisa. Uphelile. Hayi, asimthinta ubhuti. Hello. Sabona bhuti njani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungisala waka Blaqlife TV kuhlelo lithi sikhiphe izimfihlo. Singawazi ukukhuluma? Yebo, singakwazi ukukhuluma sisi. Okay, la e-studio ngihleli nomngane wakho othi kunemfihlo afisa ukutshela yena. Ngisacela usiphe udlebe bandla. Ayikho inkinga sisi. Okay, ngibambe. Cela ungibambele nje kanje. Sure man. Oh man. Yeah. Imini umngane wakho ohlala lapha ngakini bafo. Yeah. Angazi noma mhlawumbe usuzweleni bafo. No, I relax man, sengizwile man. Sesimtholile usisi wami. La endlini yakho kuya renovate. Usungikhombisile ukuthi umuntu onjani. Bafethu. Ungasachaza man, sengiyazi ukuthi unjani yabo. Mfethu mina awu. Ngoba niyibonile. Ima phela bhuti uyapi manje? Uyapi? Uya ngakuphi manje? Awuthandi ukuthi sikusize ngalolu daba? Sho. Oh. Ngiyayiqala ke le babukile emakhaya. Yo ngiyayiqala angazi nona ukuthi ngithini. But kuzomela nathi siphuthume sibone ukuthi kena angazenzeke into engaba umngozi kubona kuyena. Yo no siyabonga kakhulu ukuthi nebe nathi kulolu hlelo leBlaqlife TV edithi sikhipha izimfihlo ziyalimaza kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Ngithanda kakhulu. It's the Blaqlife TV.